namashumi ayisishiyagalolunye nesihlanu. Ikhulu namashumi ayisishiyagalolunye nesihlanu. Inkosi ibusise ukuphakama kwenhlalo. Yalithanda okulizwa nalelo lizwe
Incwadi kaJeremiya isahluko se-13. Jeremiya isahluko se-13. Osho uJehova kimi uthi, hamba uzithengele ibhande lelineni ulifake ezinkalweni zakho, ungalicwilisi emanzini. Ngalizuza ibhande ngengezwi likaJehova, ngalifaka ezinkalweni zami. Labuya lafika kimi izwi likaJehova ngokwesibili lithi, thabatha ibhande olithengileyo elisezinkalweni zakho, usuke uye eYufrate, ulifihle khona ofantweni letshe. Ngaya ngalifihla ngaseYufrate njengokusho kaJehova kimi. Kwathi emva kwezinsuku eziningi uJehova wathi kimi, suka uye eYufrate, ususe khona ibhande engakuyala ukuba ulifihle khona. Ngase ngiya eYufrate, ngemba ngalisusa ibhande kuleyo ndawo lapho bengilifihlile khona. Kepha bheka, ibhande lalonakele lingafanele lutho. Khona izwi likaJehova lafika kimi lathi, usho uJehova uthi, kunjalo ngiyakonakalisa ukuzidla kukaJuda nokuzidla okukhulu kweJerusalema. Laba bantu ababi abala ukuzwa amazwi ami, abahamba ngobulukhuni benhliziyo yabo, balandela abanye othixo ukuba babakhonze babadumise, baya kuba njengaleli bhande elingafanele lutho. Ngokuba njengebhande linamathele ezinkalweni zomuntu, nginamathelise kimi indlu yonke kaIsrayeli
nendlu yonke kaJuda usho uJehova ukuba babe abantu bami negama nodumo nobuhle kepha abalalelanga uyakusho kubo leli izwi lokuthi usho uJehova uThixo kaIsrayeli uthi izimvaba zonke ziyakugcwaliswa ngewayini bayakuthi kuwe impela asazi yini ukuthi izimvaba zonke ziyagcwaliswa ngewayini khona uyakusho kubo uthi kusho uJehova uthi bheka bonke abakhileyo kulelizwe namakhosi ahlala esihlalweni sobukhosi bukaDavida nabapristi nabaprofeti nabo bonke abakhileyo eJerusalem ngiyakubagcwalisa ngokudakwa ngibaphohlozanise umuntu nomfowabo uyise nabantwana babo ndawonye usho uJehova angiyakuba namsa angiyakubahawukela angiyukubadabukela ukuba ngingabachithi izwani nilalele ningazidli ngokuba uJehova ushilo uma ngibuka ngamehlo asemhlabeni ngibona sengathi lo nkulunkulu esimkhonzayo wehlile ezulwini waba khona phakathi kwenu ziningi izinto eziyayikhulunywe ngabantu eziyisikhombisa sokuthi lo nkulunkulu wenu akakude nani nami ngiyafisa ngokwami nje uba lo nkulunkulu wenu nami angangilahli nami angisondeze ebusweni bakhe njengoba nani enisondeze nami angigeze njengoba enigeza kodwa lo uhamba esikukho akusikho ukuhamba kwethu asiwa amaqhawe njengoba silapha singabantwana nje bakaNkulunkulu abakhethile yena ngomsa nangothando lwakhe ukuba sibe phambi kobuso bakhe konke okukhona nesikubonayo nokunjani akwenziwa yithi thina abantu balapha emhlabeni wenziwa umnikazi wezinto zonke yena owanibizayo wanimema kuzindawo ngezindawo nilibele nenza lokhu enanikwenza ningaboni ukuthi kukhona okungaphelele ngani kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi laba bantu bami abaphelele abeze duze kwami bazongidumisa bakhonze ukuze ngibabele isibusiso sabo esibafaneleyo nempela ke uNkulunkulu njengoba ngihlale ngisho
wayesethuma uShembe wamehlisa ezulwini wamletha lapha phakathi kwethu singabantu nje naye waphenduka wafana nathi waba ngumuntu uNkulunkulu wayenzela ukuba singabaleki singangenwa uvalo bese sibaleka ngoba akekho umuntu owayengahlala noShembe ukuba lokhu ayikho ezulwini nani kubonile ngamehlo kodwa izinto afike wazenza phakathi kwenu zafike zamenza umuntu owehlukile kakhulu abantu njalo bahlala bemangala ukuthi lo muntu unjani lo muntu akafani nathi lo muntu seswele igama engabe simbiza ngalo ngoba ubaba mkhulu uze wahamba nje emhlabeni abantu bembiza ngenceku kaNkulunkulu besho onke amagama kodwa wayazibize yena ngalamagama esaba ukuthi laba abantu mabe ngalazi igama lakhe abizwa ngalo ezulwini bangabaleka ngeke bahlale lapha ngoba wayethunywe kubantu abanjengathi nje abanezono naba namacala nabanemthwalo eminingi abayithwele abangazi ukuthi ubani ongabethula yona sisho njalo ke isihlabelelo seyi sithi ngiyawethulwa ngubani umthwalo osindayo kodwa wathi mayifika uShembe wabethula abantu imthwalo ababeyithwele bakusho nabo bavuma ukuthi bayezwa ukuthi imthwalo abebeyithwele yehlile emahlombe abo umfundisi uMngoma ukungumfundisi wakhona lapha ePhakameni egcotshwe ngibaba mkhulu wafika lapha engesiye uNazaretha eqhamuka ngapha ngakomaphumulo noma emabombini kulezo indawo wathi mayifika lapha wafikele ePhakameni eze kubaba mkhulu akaze amfica ubaba mkhulu kwathiwa ulapha esibusisweni wayesesuka ke ePhakameni esekhuphukela lapha esibusisweni nempela esemfica ke kodwa uMngoma uma ekhuluma kulaba ayikhuluma nabo ubeyakayishumayele le ndaba nasenkonzweni uthi ngathi mangifika ePhakameni ngingena esangweni uthi ngangakaboni umuntu akukho umuntu engase ngimbonile uthi ngathi mangima esangweni lasePhakameni uthi ngezwe into kwabonakala ukuthi lento inkulu ibihlezi lapha emahlombe uthi ngayizwa sengathi yawa ithi dinsi phansi uthi ngathi ngena ePhakameni umthwalo wawungasekho ngangasathwele lutho ufika lapha esibusisweni nje ufika usengomunye umuntu wethukile kakhulu ukuthi hawu ngoba lo Shembe engize kuye angamboni lo mthwalo pho sengathi ke njengoba silapha nje uNkulunkulu wasePhakameni sonke angasipha lenhlanhla eyehlela uMngoma angabi khona umuntu ohamba lapha phambi kaNkulunkulu enze konke kanti unemthwalo engehlile emahlombe akhe ngoba lokhu kuhamba lokhu kukholwa kwenu uthi uShembe kuyidwala elibushelelezi luyabehlula abaningi manje uma uhamba lapha kuleli dwala elibushelelezi uthwele imthwalo kuzawuba njani uboke ukucabange nawe ukuthi uma ngihamba edwaleni elibushelelezi ngithwele imthwalo kuyawuba njani uma iwa lemthwalo uzoyilandela
iyawuthi yoshona ezansi nawe ibihamba nawe ngoba nezandla zokubambelela ziyobe zingekho nokwethuka kukhona abantu bangahlali ke nemithwalo ilapha imithwalo yethulwa khona uma ungagezwa lapha kuloku kuhamba ayikho enye indawo lapha ungagezwa khona lapha kuloku kuhamba kuba ikhona lapha kwagiba izisila uma wena usenesila usenani uzawuhamba kanjani endaweni kaNkulunkulu ngoba lapha kugezwa abantu bethulwe nemithwalo abayithwele abangazi ukuthi bazoyithulwa ngibani uma ke uShembe esemthumile uNkulunkulu ukuba azosiqoqa asibize nempela ke abantu abaningi basuka bamlandela mase bephambi kwakhe wayeseyabatshela ukuthi bantu bami umuntu owumntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokhu nalokhu nempela nakulandela okuningi abanye benu bazalwe ngabantu abambona ubaba mkhulu akusekho umuntu manje lapha phakathi kwethu owazi ubaba mkhulu angikhulumi ngabantu abambona ebuntwaneni edlula kodwa abangakhumbuli lutho noma izwi lakhe likhuluma abangazilutho ngalokho abasekho labo bantu nabakhona badala kakhulu akusekho nokuthi bangakhuluma basixoxele ukuthi sambona umuntu wasezulwini wakhuluma lokhu nalokhu manje laba bantwana abazelwe yilaba bantu bebexoxelwa ngabazali babo nabo sebebadala sekunamadoda nezalukazi ezizalwa ngabantwana ababona ubaba mkhulu kodwa uShembe ufike wasebenza imisebenzi eminingi ebingenakwenziwa umuntu ufike kulelizwe uShembe abantu bephelelwe ithemba nelokuziqhenya nelani besekudelweni inhliziyo zabo zikhathazekile zibuhlungu kakhulu ngoba babehlelwe into ebuhlungu kwafika abelungu lapha babephuca izwe labo babephuca nezinkomo ababenazo abanye bephucwa nezikhundla ababebekwe kuzona ngamakhosi ayekhona abelungu base bebeka awabo amakhosi aza ukubusa phezulu kwabantu enze intando yabo abelungu uShembe ufika ngaleso sikhathi ke wafika nje ngemva kancane kwempi kaBhambatha tema efika abelungu eshumayela ehambe ekhuluma base kuba khona ukwethuka ukuthi lo muntu akathunywe umuntu akaphumi kwelinye ibandla na khuluma indaba kabani siphephe kangakanani thina belungu akazi ukuhlanganisa inabantu bese kuthiwa bahlasele umbuso wabelungu la ngoba lo muntu abanye bathi uhlanya kwakuyinhlamba ke leyo ababethi bazama ukumgqiba ngayo angabibikho inkosi yasePhakameni ngelinye ilanga ithi kwakukhona iselesele uthi le selesele wabuye ukuthi njalo makuhlwa bese lithula libuke inkanyezi khanya phezulu lona lilapha emhlabeni bese likhwifa ngamathe njalo libuke bese likhwifa ngamathe yaze yabuza la nkanyezi ukuthi yini
ungiphimiselelani yase liyaphendula iselesele lathi kanti wena ukhanyelana uShambeke waba necala elinjalo lalenkanyezi wathi mayifika lapha wafika nokukhanya lo kukhanya uthe mayifika nako base bebakhona abantu abangayithandi le ndaba bambiza ngayo yonke into kwathiwa umhuli unamasalamzi unani kodwa konke lokhu babe kwenziswa ukuthi babe ngakuthandi ukukhanya kwakhe okwase kufikile lapha emhlabeni kubakhanyisela bonke abantu kubakhanyisa bonke abantu ingoma yamashumi ayisihlanu nanye amashumi ayisihlanu nanye Inkosi iza nokusa ebusweni bomhlaba Inkosi Mhlambe njengoba ngihlale ngisho wafica eminye imizi ifile ngekho wathi mayifika uShembe nalo moya wakhe kwaphenduka konke lokho
kuyavuka imizi eyayingekho. Indaba yakhe ikini, ofakazi bendaba kaShembe yini, njengoba nalaba ababembongela babethi undaba zavele obala ngoba zavele emehlweni amadoda. Kwakushiwo nina ukuthi uShembe ukhulume nani kubona wonke umuntu nasuka namlandela. Yawubani lapha nje ni indaba yakhe uShembe enkulu kakhulu, iyakhulunywa eindaweni zonke naphesheya iyakhulunywa. Abantu abaningi abafisayo ukuyazi le ndaba baye bahlupheke uma bengalwazi lolu limi lwesiZulu, ngoba nezihlabelelo bafisa ukuba bazihlabelele njengoba lihlabelela, kodwa manje ulimi abalwazi. Ngithi-ke kini ningakhohlwa, kungabi khona ngesinye isikhathi ukucabanga phakathi kwenu ukuthi njengoba nilapha nje nize ngokwenu. Ningacabanga ukuthi nilethwe izimoto lezi enizigibelayo. Anilethiwe iyo yonke leyo nto. Nilethwe umoya ongabonwa, umoya kaShembe, umoya kaNkulunkulu lo amnika wona, ukuthi uyawuhamba ungiqoqele abantu bami abangithandayo ngibaphe isibusiso. Njengoba nilapha nje nihamba ngomhlane kaShembe. Shembe uyanibeletha asuke nani lapha nisuka khona aze azonibeka lapha. Ngani na? Ngoba olwakhe uthando alifani nalutho. Indoda yomlungu eyabuza ubaba lapha eDuffs Road ngayiphethe isiteshi khona, yathi nguwena uShembe. Wathi ubaba cha, angisiyo uShembe. Hawu kanti ungibani na? Uthi hayi ngindodana yakhe. Uthi pho ngani bakhuluma ngoShembe? Abasho wena? Uthi cha. Uthi uyambona lo abakhuluma ngayo uShembe? Abasho mina. Wena lo Shembe abakhuluma ngayo awumazi, swahamba emehlweni omhlaba. Uthi kanti wayenjani lo kwenza ukuthi abantu abaningi kangaka bamlandele? Wayenjani? Uthi ngizakutshela kube kunye. uShembe lo esimlandelayo wayengesiyo umuntu wasemhlabeni. Uthi hawu, usho ukuthini ma usho njalo? Yini le enkulu kangaka ayenayo ezintweni zonke? Uthi ke ubaba kulomlungu, Shembe wayenothando, olwakhe uthando lwalujulile kakhulu. Lapha njengoba silapha nje akukho umuntu la ofanele ukuba abe uyihlo wenu. Ningavumi kuba nobaba abaningi ngoba bawo nembula ingubo enayembeswayo yeni yobuzibulo yokuba ngabantwana bakaShembe. Ubaba wenu munye uShembe lo owasibizayo ukuba size phambi kwakhe. Uthi ke ubaba wayenothando kakhulu, wayebathanda abantu. Ayikho enye into engimaziyo ukuthi wayethanda ngaphandle kwabantu. Abantu wayenothando lwabo. Wayathi ma umuntu ethi kuye mntanami, ezwe ukuthi loli gama elithi mntanami aliphumi emoyeni, liphuma ebujuleni kwemcabango, ebujuleni kwenhliziyo yakhe. Lento ayishoyo ukuthi mntanami kuwe, uyisho nje uyathanda kakhulu, uyathanda futhi ukuthi ubone ukuthi njengoba ethi kuwe mntanami nje, lokhu kusho kuneqiniso elipheleleyo, akanakubuya futhi ajike abe ngenye into. Nabantu ababemhlubuka Shembe lwalungapheli uthando lwakhe kubo. Wayehlala bakhumbula, akhulume ngabo. Ngelinye ilanga
wabhalela umfundisi umnqayi owayesehambile naye lapha ePhakameni. Muthi mntanami ngiyamangala ukuthi uhanjiswe yini lapha phambi kwami. Muthi ngoba uyakugcina konke nesabatha uyaligcina. Manje uhambeleli lapha phambi kwami. Uthi hawu mntanami uhanjiswa umoya wokuphakama okuthanda ukuba ngumuntu omkhulu. Uthi yonke leyo nto mntanami iyedlula. Kodwa lokhu engikubizele kona la ePhakameni akwedluli khona. Akwedluli. Ushambe wafika ezogcwalisa amazwi kaNkulunkulu asencwadini. Laba bantu ebengifunda ngabo abantu ababethandwa njengoba uNkulunkulu enithanda nje. Amen. Kodwa kwase kuthi phakathi kwabo kwase kwanda abantu baba baningi kakhulu abantu abadelela uNkulunkulu. Baba ingcosana kakhulu abantu abasazi ukuthi bangabantwana besivumelwano. Njengoba ngangenikhumbuza nje ukuthi ningakhohlwa ukuthi nina ningabantwana besivumelwano sikaShembe noNkulunkulu, ukuthi laba bantu uyawubabuyisa ubabeke phambi kwami, mina ngiyawuba nguyise wabo, bona babe ngabantu bami. Sona sivumelwano leso uShembe asenza noNkulunkulu. uShembe akanibizanga ngokuthanda kwakhe, wanibiza ngokuthunywa, ethunywa izwi ayengalazi. Njawe bekhuluma nje umfundisi ekseni. Kodwa isivumelwane uShembe akasikhohlwanga ukuthi laba bantu uNkulunkulu ufuna babe ngabakhe. Njengoba nilana nje ningabantwana bakaNkulunkulu. Angazi ke noma niyazi yini noma leyo nto niye niyibone incane bese niyibuyisele emva. Bese kuthi okukhulu kube izihlobo zenu nabahlobo benu la bese nifike nabathola lapha evangelini. Kodwa into enkulu kakhulu ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu wathuma uShembe ukuthi akanilethe phambi kwakhe. Ufuna ukuba nabantwana kuleli izwe lakini. Kwazikhethela nina njengoba isihlabelelo sisho sithi ngiyakholwa kuyise onamandla onke. Nakuyo ihamente eyingcwele ibandla elihle azikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe. Ilokhu ke okwenza ukuba nibe ngabantwana besivumelwano. Manje ke uma nihamba nomaphi niboliphakamisa igama lakhe ngalihuduli phansi. Angathi umuntu mayekubona athi sengathi umNazaretha. Fanele agcwala kubone nje aphelele ukuthi iNazaretha le. Ngiyake ngibe novalo ke ngoba njengoba nginani nje angikwazi ukuba zonke indawo lapha nikhona. Kungakho ke nje ngiye ngithi mani lapha nibothandaza nicele ukuba umkhokheli oyingcwele nihambe naye ahlale ngaphakathi kwenu ukuze wonke lamazwi akhulunywayo phezukweni nihlale niwezwe ngaphakathi ekhuluma abe inkokhelo yokuthi noma ngabe uhambaphi ubuntwana bukaShembe bungakulahlekeli. Iphunga lobuNazaretha lingasuki kuwe. Ungayithola usunamaphunga amaningi. Ube nephunga elilodwa lobuNazaretha. NoShembe kufanele ngabe niyambona izikhathi nezikhathi afike anihambele. Mani nephunga lakhe ngeke angezi kini. La ukuza kini akhulume naye nimbone. Okukhulu ke ukuba umuntu agcwale umoya kaShembe.
umuntu agcwale uthando lolu Shembe ayengithanda ngalo ni akho lutho eningalibuyisa ngalo ngaphandle kokuba nimthande nenhliziyo yenu ivume ukuthi thina singabantwana bakaShembe thina singabantwana ababizwa sabizelwa phambi kaNkulunkulu uShembe wathi mayefika kulelizwe wagcwalisa konke okwakulotshiwe kule ncwadi yeBhayibheli akukho lutho uShembe alwenza lwaba ngolwakhe konke akwenzayo kulotshiwe wayengesiye umuntu ogcwanekayo wayengumuntu omesabayo kakhulu uNkulunkulu enenhlonipho elesaba izwi likaNkulunkulu uShembe wayengafani nathi uShembe wayephelele uShembe wayengalambi wayengomi wayengayesweli indawo yokulala noma lina noma linjani mayethunyiwe wayahamba hambe khona emvuleni alale phansi komthi noma liyaduma noma libalele noma liyana noma linjani ahlale azinto eyodwa ukuthi akahambi yedwa uhamba noNkulunkulu owambizayo thina ke singabantu siyaye sizicabangela ukuthi lapha siphephile sizokwehlelwa ukuthi angazi ukuthi kusukaphi lolu uvalo olubi kangaka uvalo olukwenza uphambane noNkulunkulu ubalibheka ukuthi akusile uvalo ngisathane ozama ukuthenga inhliziyo yakho ukuthi uhamba la uhamba khona nje awuphephile amandla akho abese yakhathala okwethemba uNkulunkulu abantu abaningi ke banjalo bayakholwa khona kodwa bahlale bezizwa bengaphephile njalo Ncwadi kaMateyu Ncwadi kaMateyu yesihlanu sahluko sesihlanu ivesi le-17 sahluko sesihlanu ivesi le-17 ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti angizanga ukuchitha ngize ukugcwalisa ngiqinisile ngithi kini kungakadluli izulu nomhlaba kungedlule ibalana linye nesicashana sinye somthetho kuze kwenziwe konke uShambeke babemkhathaza abefundisi ababekhona bembuza ukuthi uthunywe yiliphi ibandla ubani lo omnika incwadi zokushumayela wathi uShambeke cha lo uNkulunkulu ongithumile akanginikanga ncwadi uthe ngiyawukhuluma nje kubantu izwi lakhe linjalo into anginike yona yinye onginike iBhayibheli neTestament nali abeselikhiphe ephaketheni wayengahlukani nalo mayihamba wayelisuke likhona iTestament lakhe ephaketheni ngoba wayithanda kakhulu indaba kaNkulunkulu wayengayazi uShembe enye into wayazi indaba kaNkulunkulu noma exoxa indaba namadoda noma namakhosikazi noma namantombazane ayekhona noma kungaba indaba yasemhlabeni kodwa inhloso yakhe
kwakukwembula amehlo abantu babone iqiniso lezwe elizayo leli ebesihlabelela ngalo ukuthi siyalithanda izwe elizayo. uNkulunkulu uyena ophethe izimpilo zethu, uyena ophethe konke. Akasikhulule silibone. Inhliziyo yami ingamdeli ihlale ibhekile nje njalo kuye ngoba ngikhona nje ngadalwa nguye. Laba bantu ke engifunde ngabe ekuqaleni bahlala kulelizwe la lesethembiso, bakhohlwa ukuthi konje babefike kanjani, uNkulunkulu ayebabize kanjani. Base phula umthetho oqala uNkulunkulu ababekela wona ukuthi bangazikhonzi izithombe, bangakhonzi lutho abangalwazi. Base bekhonza zonke izithixo zakulelizwe ababefike kuzo, bakhonza izithixo zabantu bakhona. uNkulunkulu base bembuyisele emuva, akabe sabalutho, bahlubuka emthethweni, bahlubuka emthethweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayesecunuka esethuma umprofeti lo uJeremiya esethi batshele laba bantu ukuthi lokho kuziqhenya kwabo ngiyakubona, baphakeme kakhulu, abasangazi mina engabakhipha eGibhithe. Sebazi abanye onkulunkulu bezinye izizwe abazifice lapha kule ndawo engathi bangadlelani nazo. Uthi kuyabona ubobabuza ukuthi imvaba yenzani, bayothi kuwe igcwalisa utshwala, busubatshela ukuthi hey igcwalisa bona. Ubosuthi ke okuzawulandela nina nizawungenelwa ukudakwa. Niyawuthi mase nidakwa umfowabo abulale umfowabo, indoda ibulalane nezingane zayo ngenxa yokudakwa. Nempela ke nathi lapha eNazaretha kusehlele lokho, mhlawumbe nina lapha niphephile, kodwa abanye abantu bavunyelwe njengoba ebesho umfundisi ekseni. Kwathiwa sebengaphuza bagcine mhlawumbe noma ngolwesine ngoba balungisela ukuthi baye esabathini, kodwa cha akushiyo ukuthi bangaphuza utshwala. Lo mthetho kaShembe lo mthetho weBhayibheli othi ningaphuza utshwala umuntu uma ethathe isifungo sobuNazaretha, hayi uchithile umfana. Wathi lo mthetho kaShembe awusebenzi, lo mthetho weBhayibheli awusebenzi. Ulotshiwe lapha encwadini yemibhalo ngokuthi uma umuntu ethatha isifungo sobuNazaretha aphuza utshwala, uNkulunkulu ukuthi ke nizawudakwa esho kulaba bantu, dakwenzeni bulalane nodwa. Nibokubheka ke ukuba khona kwenu phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ningamcununi. Le ngifundayo manje incwadi ithi uShembe wayeze ukuzovusa ubuNazaretha, wayengeze ngalutho olusha, akukho lutho olusha. Mhlambe zonke izinto anifundisa zona zilotshiwe eBhayibhelini, mawuyifuna uyayithola, akukho kungekho. Okunye kuyakwethuse mawusukufunda, hawu kanti le ndaba ikhona lapha na ikhona. Yonke indaba kaShembe noma yini uShembe ayenza ilotshiwe lapha encwadini. Le ncwadi ke kaMateyu ikhuluma ngayo uShembe, kangizile ukuzochitha umthetho kaMose nesihlabelelo sethu sesabatha masivula nje
sikhuluma ngalokho ukuthi asigcine imithetho uNkulunkulu asilobele yona ngenceku yakhe uMoses. Mhlambe wayezosikhumbuza lokho ukuthi kunemithetho okufanele siphile ngayo. Akukho lutho lwakhe asilethela lona. Konke asipha khona kwakungudla kwasezulwini. Okwakufanele ukwemukelwa ngabantwana basezulwini. Bakugcine bahambe ngakho kube impilo yabo. Uthi ke uJehova ngeke kudlule lutho nezulu nomhlaba alukwedlula kungakagcinwa konke lokhu akulobile ukuthi abantwana bakhe abakugcina. Njengoba ngithi kini anisibo abenu ningabantwana bomnikazi ngishiswa yiloko ukuthi abantu bangakhohliseki bacabanga ukuthi kukhona enye into entsha asebekholwa kuyo. Cha, ngisakholwa kuye lo moya oyingcwele owafika phakathi kwenu na ulandela. Sisandinda wasmisa sabashia uNkulunkulu ke unjalo wafika emzini yobaba Sizelo abanye beyisihlanu wafike wathatha ababili wabashiya bathathu kweminye imizi wafika beyishumi wathatha oyedwa abayishiyagalolunye basala. Ngani na ngoba lo uNkulunkulu wenu akahambi ngobuningi, akuyena uNkulunkulu wobuningi. Uyafuna kuwe inhliziyo yakho ayibheke abese kuthatha akufake lapha. Abanye njengoba lisho ivesi lesibili
basabanjiwe bagcinelwe ubumnyama. Leli vesi ke liyahlupha ngoba abantu abaningi bathi uma belihlabelela bese beqalaza ngaphandle kwethempeli, baqalaze ngaphandle komuzi ukuthi osibanibani nosibanibani. Cha, nakhona lapha phakathi kwethu bakhona ababanjiwe abagcinelwe ubumnyama. Abanye umuntu uqala kahle ahambe kahle ekukholweni lapho uze umethembe ubone ukuthi hawu lo muntu wethembekile, ahlale angenwe umoya omubi. Ziningi ke inhlobo zamadimoni ezikhona lapha ekukholweni elinamandla kakhulu. Ileli lokuba abantu bathande izikhundla, acabanga ukuthi uyawube esekholwe ngokuphelele uma esegcotshiwe. Cha, akunjalo. Lapha ekukholweni, lapha ebuNazarethini, wonke umuntu akavikele into yinye, leli gama asenikezwe lona. Ma uNkulunkulu esethe kuwe uyinhlayisuthi, bobuvikela ubunhlayisuthi bakho, ubeluse wena, ngoba kho umuntu omnye ongabuya kwelusele bodwa. Uyathi kumuntu uma esehlubukile abesethi kodwa yena uNkulunkulu ubengangivikeli ngane esonweni. Loba nilapha esabathini sizocela amandla lapha okufanele siwacela kuyo yonke imithandazo esinayo ukuba uNkulunkulu akuvikele ukukholwa kwethu. Namakhosikazi ngokunjalo umuntu akabo ukuvikela kuba inkosikazi ka14, noma usehlane noma uwedwa noma uphi, wazi ukuthi mina inkosikazi yesifungo sikaNkulunkulu. Nezintombi ngokunjalo abantu babuvikele ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngabe umntwana kaNkulunkulu ngoba uphakathi kwethu noma phi lapha uhamba khona. Manje ke lesihlabelelo ke sithi naphakathi kwethu lapha bakhona abantu abasabanjiwe, abasangabaza, abasabuza ukuthi hawu uthi uShembe wayengcwele, hawu uShembe wayengenasono. Inhliziyo yakhe injalo ayivumi ukwemukela. Uzawuthi usangabaza bese kufika uSathane athokoza athi nangu wami, akufica usenjalo. Uyawuthi umbone umuntu khona lapha phakathi kokukholwa usephendukile abe enye into, aqale manje akukhulume ngobunsizwa bakhe, akukhulume nangezikhali, akukhulume yonke into obonayo ukuthi hawu lo muntu ngoba usekukholweni lapha manje kuyawuba njani. Namakhosikazi abe njalo umuntu. Shembe uyakhetha awubheke nje kwagcotshwa uMasibanibani waba umkhokheli enje sasala thi ungcwele yena ana sona uzibona yena. Inhliziyo yakhe kodwa akayiboni ukuthi nomoya nento engelutho nje engeke imenzele lutho. Ugcotshwa lokhu maNazaretha yazini ukuthi akwengezeli ukukholwa komuntu. Kuyagcotshwa nje nomuntu kodwa uma uthi uyambheka ubone hawu lo muntu kholwa kwakhe akuphelele, akakubuya benye into. Uma ubaba mkhulu esehambile efika esigodini sosiza
lapha abantu babemisiwe khona wamfica umfundisi waphuma lo mfundisi phakathi kwalabantu baseNazaretha ababeboshiwe ngenxa yamacala abo engembethe lutho ngapha lutho nje noluncane emzimbeni wakhe wayeseqonda kubaba mkhulu wacosha itshe wathi nami wena walichitha ibandla lawo elalisendaweni ethile manje usibuza ukuthi senzani lapho wayesemshaya ngetshe umfundisi akaphendukanga noma esengale akazange aphenduke nabakhokheli babekhona esigodini sosizi nabaphathi bekhona manje wena ufunani ufuna ukuba njani cha nali ifa lakho sezandleni zakho leluse wena uzawungena ngokuba uphelele phambi kaNkulunkulu uzawungena ngokuthi uphelele mhla isuthini uphelele ebukhosikazi esifungweni sika-14 uphelele nasesifungweni sika-25 abantu bangacabangi ukuthi uyothwala yonke imithwalo yezono uye nayo uNkulunkulu ngoba ungumgcotshwa wena cha ngeke kwenzeke lokho akho umuntu oyongena kuleli izulu esibizelwe lona ethwele yonke imithwalo yezono noma ngabe unasikhundla sini ngabe uzikhohlisa ngalutho isihlabelelo usekhulu nesikhombisa isihlabelelo sekhulu nesikhombisa hlaleleni kusizani hlaleleni
uhlalele usiza wena uhlalele usiza yesikashana womzuzwa Ncwadi kaLuka Ncwadi kaLuka yeshumi nesithupha Luka isahluko seshumi nesithupha Ngiyaphosisa ivesi leshumi nesishiyagalolunye kwakukhona umuntu oyisicebi owayembatha izingubo ezibomvu nezinhle edla okumnandi imihla ngemihla kwakukhona nompofu igama lakhe linguLazaro wabekwa ngasesangweni lakhe ebhidlikile efisa ukudla imvuthuluka ewa esithebeni sesicebi kweza izinja zamkhotha izilonda kwathi ompofu wafa wayiswa izingelosi esifubeni sika-Abraham safa nesicebi sambeka sisehayidesi sabheka sinobuhlungu sabona u-Abraham noLazaro esesifubeni sakhe wamemeza wathi baba Abraham ngawukele uthume uLazaro acwilise isihloko somunwe wakhe emanzini eze ukupholisa ulimi lwami ngiyahlupheka kuleli langabi uAbraham wathi mntanami khumbula ukuba wakwamukela okuhle kwakho ekuphileni kwakho kepha uLazaro wayenokubi manje uyathokoziswa yena wena uyahlupheka futhi ngaphandle kwakho konke lokhu limi igebe elikhulu phakathi kwethu nani abalapha bethanda ukuya kini bangenze nabalapho bangeze lapha kithi wathi ngiyakuncenga baba kuba umthumele endlini kababa nginabafowethu abayisihlanu ukuba abaluleke bangezi kule ndawo yokuhlupheka uAbraham wathi kuye banoMosi nabaprofeti abezwe bona wathi hayi baba Abraham kodwa uma kusuka umuntu kwabafileyo aye kubo bayakuphenduka wathi kuye uma bengezwa uMosi nabaprofeti abayukuzwa noma kuvuka umuntu kwabafileyo kunjalo ke bantwana basezulwini uNkulunkulu uyathanda ukuba sonke siphelele kuye uNkulunkulu uyathanda ukuba angabibikho namunye lapha phakathi kwethu oyokwamukeliswa ukulahlwa njengoba esibizile wasembesa lengubo yakhe
okukhulu kakhulu kuthanda sengathi inhliziyo yethu ingayifuza le ngubo esiyembethe ibe mhlophe ingabi nabala ingabi nasi lo muntu okukhulunywa ngaye lapho wayehlupheka kakhulu ebhidlike nezilonda wonke umzimba mhlawumbe indlala mhlawumbe yini abese njalo ayohlala esangweni lomzi walesi sicebi ukuba noma yini ewa etafuleni ibe ngudla kwakhe naye aphile njengabo bonke abantu. Lesi silinganiso siyasinda kakhulu. Lo muntu owayisicebi wayengenandaba noNkulunkulu, wayengayazi indaba kaNkulunkulu. Akushiwo bantwana bakaNkulunkulu ukuthi banpofu. Cha kulungile ningesweli, usho njalo uShembe, ningadini ningesweli. Kodwa konke okuhle eninakho nibokubonga kuNkulunkulu. Nazi ukuthi uNkulunkulu uyanithanda. Uniphile zonke lezi zinto ezinazo. Akuzona izinto zokuba umuntu ongaphiwanga bese nimbukela phansi. Cha kunjalo. uNkulunkulu uthanda ukuba nithokoze, inhliziyo zenu zithokoze. Kodwa ukujabula kwenu kungabi ukujabula kwasehlane, kube ukujabula kwasekhaya phambi kaNkulunkulu. Noma wehlelwe into enhle ubonge enkosini. Inkosi ngiyabonga. Ngokwami bengeke bengafisa ziningi izinto esizifisayo esingafinyeleli kuzo. Kodwa ngamandla kaNkulunkulu nangomsa nangothando lwakhe okuningi siyaye sikufise kwenzeke. Ngakho ke bantwana bakaNkulunkulu le ncwadi ayisho ukuthi banpofu, kodwa ikhuluma ngokuthi lo muntu wayenayo yonke into kodwa engamazi uNkulunkulu, engabongi nakuye, engaceli lutho nabe, ecabanga ukuthi konke lokhu kungenxa yakhe, yena eyinto yonke kuye nasempilweni yakhe. Ningabi njalo. uNkulunkulu akabe mkhulu empilweni zenu, ngoba uNkulunkulu akabonwa. Asikho futhi isidingo sokuthi uhambe umemezela emgwaqweni, kodwa uma unalelo vuso unaloko kwazi ngaphakathi kuwe ukuthi konke lokho enginako nengikho ngenxa yomsa namandla nothando kaNkulunkulu. Kuningi lokho uNkulunkulu uyathokoza ngoba ungowakhe, wazidalela wena, engathunywe umuntu, engaphoqwe umuntu. Nobisi owalincelayo alukubulalanga ngenxa yomsa wakhe. Manje ke lo muntu ke wafa uLazaro wambelwa. Wanesikhulu lesi samlandela. Masifika lapha siyakhona, safike sabona isimanga. Hawu. Lona olapha esifubeni sika Abraham kwase ngathi uLazaro. Nempela sathola ukuthi nguLazaro. Lo Lazaro bengenamsebenzi walutho. Kanti uLazaro uhlala lapha esangweni nje. Ukhonza uNkulunkulu ngezikhathi zonke nangenhliziyo yakhe yonke. Kuloko kuhlupheka kwakhe akazange amethuka uNkulunkulu. Bakhona abantu abanjalo okuyaye ukuthi mayehlupheka abese phenduka alwe noNkulunkulu. Alwe noNkulunkulu. Nomka Job washo njalo. Wathi Job, khwela lapha phezulu. Methukele uNkulunkulu. Ngeke kuyeke, ngiyamazi, mawuke wamethuka uzokubulala. Wathi uJob, cha. Anginakwenza lokho. Ngeza ngingedwa mina lapha ezweni. Ngembethe lutho, ngaphethe lutho nasesandleni. Konke lokhu ebenginako bengiphiwa uye. Manje ke anginakumethuka. Maye ngephucile uyazi yena. Maye ngipha ngiyobonga kuye. Alidunyiswe nje njalo igama lakhe. Noma uJob ehlupheka
noma ujobhe namathumba noma ujobhe nezilonda kodwa igama likaNkulunkulu alidunyiswe lona ngezikhathi zonke. Nani uNkulunkulu angathi anganipha lenhliziyo ezikhokhelayo ekwaziyo ukwehlukanisa okwasemhlabeni nokwasezulwini. uNkulunkulu sengathi anganipha ukuphila okusha. Ukuphila niphilele indaba yasezulwini kuneyasemhlabeni. Wathi ke mayephendula uAbraham kulo muntu oyisicebi wathi mntanami lo muntu behlupheke emhlabeni ekhuluma ngento ayaziyo ngoba wayibona wayehlala esangweni lomzi wakhe awuzange umenzele lutho wena budla kahle ungembatha kahle ungaswele lutho manje miyeke lo muntu uyathokoziswa naye ngezinto angayithokozelanga emhlabeni. Uthi ke awu ngihluphekile ngishiya abafowethu bayisihlanu nabo abanjengami abakholwa indaba kaNkulunkulu abanamsebenzi noNkulunkulu nabo bahlala kahle njengoba bengihleli kahle nje. Manje ke mthume lo uLazaro aye emhlabeni angiyele kubafowethu ayobatshela ukuthi bangezi lapha ngikhona kubi kuyashisa kakhulu akuyona indawo emnandi angifuni ke izingane zakwethu zize lapha. Uthi ke uAbraham awungahlupheki ngalapho khona uMose nabaprofeti bakhona nathi singaphendulwa kanjalo ngathi ukhona uShem ngoba uShembe wehla ezulwini wazo sifundisa ukuthi singayi eHades lapha kwakuye khona le ndoda. Uthi kodwa uma ungavuka umuntu ethuneni bangezwa uthi uNkulunkulu cha ngeke bezwe lutho. Ngisho ngavuka umuntu ethuneni uma bengabezwa laba basemhlabeni abakhuluma ngegama lami ukuthi alidunyiswe bangabezwa kanjani laba abaphuma ezulwini ngeke bangabaphikisa. Nempela ke kwabanjalo Gomora naseSodom mzafika insizwa ezayiphuma ezulwini zathi cha uNkulunkulu uthi yekani kungqengili lokubeni enibenzayo akafuni. Base kuba khona abanye abathi hayibona izwile yini nawo cha kunabafana la hayi wababahla baphume ezulwini. Hawu baphume ezulwini baletheni la sibakhombise lokumnandi balapha eSodoma naseGomora. Idemoni ke mali imngene umuntu linjalo uyafise nokuthi ashumayeze nomfundisi nomkhokheli nobani ukuthi asambe sesikhokweni. Njoba ngisho ke kini ngithi bakhona abasabanjiwe abagcinela umnyama kodwa inhliziyo yakhe umuntu omunye ke alahle omunye awumele umthetho kaNkulunkulu ukuba ugcineke uNkulunkulu angadunyazwa. Phelelani kuNkulunkulu. Amen. Inhliziyo yenu ningayivumeli izule niboyibuyisa. Ungacabanga ukuthi khona umuntu ozawufika akukhokhele. Umkhokheli ongaphakathi kuwena uyena omkhulu kunabakhokheli bonke. Umkhokheli wakho angasuki kuwe ahlale eseduze kwakho njalo. Ahambe nawe nasemzini wakho ahlale nawe nalapha usebenza khona akukhokhele. Amen. Khokheli oyingcwele khokheli
uNkulunkulu wenu wasephakameni sengathi anganigcina angone anibeke entendeni yesandla sakhe aniphe indlebe ezwayo mayikhuluma nani nimuzwe noma enikhokhela enibuyisa ekwedukeni umuzwe abantu bavame ukuzibona iziphambeko zabo basheshe baye kuNkulunkulu intawe icelela intethelo ngithi kini noma usesiguqweni sakho ubozibika lezi zono zakho ezibomvu owesabayo ukukhuluma ngazo inkosi ngikhumbule nginalama cala ngigeze ngensipho yakho yasezulwini le ogeza ngayo bonke abantwana bakho obathandayo ngoba abantwana bakaNkulunkulu simelwe into eyinye simelwe ukuhamba lapha emhlabeni impilo yathu eningi akusiyo eyalapha emhlabeni yezwe elizayo manje ke ngabe sizikhonzela sizicelele kuNkulunkulu ukuthi inkosi sithathelele amacala esinawo sisekhona lapha enyameni ukuze uma lifika leli langa lokuhamba umoya wakho ungatholakali usudwanguza kuzo zonke izindawo ulibele izinto zasemhlabeni osewedlule wena kuzo eloko nje engeke ngikufise sengathi uNkulunkulu angaza ukungcwele into yasezulwini angikwazi ukumcelela ukungcwele kodwa enginicelela kona ukukholwa kholwani nivumele inhliziyo yenu ivume uba uNkulunkulu angene ahlale phakathi kwayo uNkulunkulu angayidingi indawo shembe wazi wahamba emhlabeni yengenayo indlu zanga yakhe noma esehambile uthi inkosi yasephakameni ngambona ehlezi lapha kule ndawo ayehleli kuyo uthi ngase ngifika kuye uthi akakhuluma ngalutho kwakhuluma mina ngathi baba uvelaphi wathi mntanami ngivela lapha sihlala khona asho ukuthi ngivela ezulwini wathi ngivela lapha sihlala khona uthi ngase ngibuza ngathi mina hawu baba pho akudliwa yini lapha nihlala khona na wathi kuyadliwa mntanami uthi ngase ngithi hawu pho kepha uzaceleni kangaka wayesethi mntanami ukudla kwalapha sihlala khona angikwejwayeli ukudla kwami imphefumulo yenu esho nina uthi ukudla kwami imphefumulo yenu uthi manje niyangihlubuka emini nasebusuku manje ke angikwazi ukukhuluphala ngihlale njalo nginifuna nginibuyisa nginiqoqa manje ma wena lapha enhliziyweni yakho ungenali ikamelo lapha ushembe ehlala khona usho ukuthi ushembe uyawuhlala njalo engamathambo ngoba wena inhliziyo yakho uyigcinele yonke into engenamsebenzi eyedlulayo bese kuthi lokho okukhulu okungukudla kwasezulwini kokuphila kwasemhlabeni nokwezwe elizayo wena ungabi nakho impilo yakho ke akungeya lutho umuntu ophila impilo enotho ohlale ephambi kaNkulunkulu ngazo zonke izikhathi noma wonile ngambalekela uNkulunkulu uye kuye uthi inkosi sengonile manje inkosi ngibone sengingcolile nginje manje inkosi ngigeze ungihlambulule ngibuyele ngibe mhle ngiyathanda ukuba ngiphelele ngifane nabo bonke abantwana abageziwe ngoba uma ubalekela uNkulunkulu uyawubaleka uzufike phi ngoba noma uhambe emhlabeni uyakuye njengoba uvela kuye nje uNkulunkulu manje uzawubaleka uthini wena
ingoma ekhulu namashumi ayisishiyagalombili nanye ikhulu amashumi ayisishiyagalombili nanye. Inkosi Busisa ukuphakama kwenhlangano. Phakama, uphakama, egama lenkosi, ngawuzivu,
Nkosi yasekuphakameni. Usiphambi kwakho Nkosi. Njengezimenywa zakho zezwi lakho. Siyacela Nkosi. Ukuba amasiza phambi kwakho. Singezi nemithwalo emibi. Usethule Nkosi konke esikuthwele. Masifika Nkosi phambi kwakho usigeze usihlambulule. Sibe nephunga Nkosi elihle phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi usiphe amandla akuba lobu buNazaretha Nkosi owabehlisa ezulwini. Sibugcine bunje ngoba Nkosi wasabela bona. Ngabe khona Nkosi okwethu esikwengezayo. Ungabi khona Nkosi okwakho esikunciphisayo. Hlala nathi Nkosi yethu ngemini nangobusuku. Saluse
usiphe Nkosi umkhokheli ongeza ukuhlutyulwa Nkosi izono zethu ngepha uzosikhokhela Nkosi ngezikhathi zonke. Siyacela ke Nkosi enkulu yasephakameni uba usigcine kule inhlangano yakho, usigcine Nkosi ezwini nasemthethweni wakho, singathokozi Nkosi ngokungafanele, ngepha Nkosi sithokoze ngokuqhamuka kuwe. Nkosi sikhonzela isibusiso sabantwana bethu nesethu, sokuba Nkosi siyigcine imizi osibeke kuyo. Umoya wakho Nkosi ube khona phakathi kwale mizi, noma sinosizi Nkosi sikubiza uze, noma sidabukile Nkosi masikubiza uze, noma sithokoza Nkosi yasephakameni sithokoze egameni lakho. Umoya wakho ke Nkosi mawehle ezulwini, wehlele kithi sonke, usenze Nkosi abantu abasha, siphe Nkosi inhliziyo entsha ebheke kuwe nekuthandayo. Thandaza kwethu Nkosi makuze kuwe ngesakho sodwa isandla, nanini kuze kube phakade. Amen.